Mfowethu usayithola isixwayiso esithusayo uNjokwe ongumculi kaMaskandi esithola kumnikazi weFortune insizwa nayo futhi engumculi kaMaskandi. Kuthiwa ungasisukeli isilwane sasendle singaqondene nawe ngoba uzolemala usemncane. Amazwi lawa asho umnikazi weFortune etshena uNjokwe lapha ukuthi angayingeni indaba angahlangene naye. Ekhulumela phezu kodaba lukaKhuzana kanjalo noBobo umfana weBhiki. Ngale kokunenaza bafowethu thina sisiqiniseko esemida nalolu daba sithe asikulethele lona njengoba lunjalo uyizwele ukuthi uthini umnikazi weFortune. Ngithi Njoko mfowethu usesemncane, ungasihuphi isilwane sasendle singaqondene nawe. Usemncane mfowethu, ungasihuphi isilwane sasendle singaqondene nawe ngoba uyothelwa amachaphazelo mfowethu. Ungasihuphi mfowethu, usemncane mfowethu, kusafuna ukuthi uphushe ibrand yakho. Kodwa mhlawumbe indlela ozama ngayo ukubuyela kubantu njengoba kade sebefuna ukukuphuca 100k, bebefuna 100k wabo. So mhlawumbe ubuzama uNkulunkulu wami nawe yabo. Mhlawumbe ubuzama. Ngikhuluma nje ukwelethulatha u7.5 wakhe namanje akambuyiseli. Yabo. So ezinye zezinto mfethu ngabothatha isayidi. Sesemncane kakhulu. Ungayijahili wane zasendle. Kuba ungayijahili wane zasendle uzokulimaza mfana kithi. Yabo. Yabona uBK ubezwana noNongelo V, but angazi ngamuzwa uBK ekhulumela uNongelo V. Nongelo V angazi ngamuzwa. Mhlawumbe ekhulumela uBK, mhlawumbe legxeke yakhona. Ukuthayima, yabo, ngiyakuthayimisa mcineke kodwa ngiyazi ukuthi awunandaba futhi nalokho. Yabo, ngwafuna nama nginandaba futhi nawo. Kodwa ngisho ukuthi wena mfana mfana wakaVilani mhlawumbe uso right ngicecece nje awukho right now, yabo. Nawo nelakhe iphunga nje lomzondo, yabo. Kulungile bafowethu, bekuyilokho nje. And mina le ndaba le ngiyazi iqala. Le ndaba le yamfana weBhiki noKhuzana le nda iqalanga manje sineminyaka. And umfowethu uyazi, mina bengihlala njalo ngithi hayi mfowethu, umfana weBhiki ngendlela esiphila ngayo uyazi ukuthi mayishinto mina ngiqale ngimphekise mangale ngingayiboni kahle, angivele nje ngivumele phezulu. Kungithatha isikhathi ukuthi lento ngize ngiyibone ukuthi ngempela kanti iqiniso lento. Kunobufakazi mina bezinto eziningi. Ngikhuluma mina into engingayazi. Lento le njoba ngiyikhuluma mina ngiyikhuluma ngoba ngiyayazi. Nginobufakazi obuqanda ikhanda. Kodwa kuukuthi nina ngoba umuntu manje nimthanda, nisuke nimthanda. Noma ngabe wrong kunina right. Singavuka namhlanje umculi enimthandayo uthi uwe ulale nomuntu osifazane ngenkani ngiyomphikela kuba ngathi benihamba naye nithi uyasukela. Uthola ukuthi lo muntu lo nto uyenzile ngempela, uthola ukuthi uyenzile ngempela. Kodwa ngoba nina ngathi nihlala ninayo umuntu nizingelosi zakhe ngiyomphikela. Ubhlungu, yabo, kubhlungu ulwe. Kanti awazi ukuthi ulwela umuntu obolile. Ungayidefend into ongayazi. Yabo, into ongayazi ungayidefend. Kodwa kulungile bafowethu, angingakhulumi kakhulu. Kulungile ngani zakwethu. Bafowethu injalo indaba. Kodwa abantu abaningi einkundleni zokuxhumana baphawulile ngalolu daba. Abanye bathi uNjokwe kufuze ukuthi mhlawumbe athi ukuzama ukuthula noma ngabe uyabona ukuthi khona la izinto angayiphawula ikakhulukazi ngomuntu asondelene naye uKhuzana kodwa ukuthula kuthiwa kuyimpendulo enganamsindo. Imibono yabantu njengoba sekusongwa kanje ngaye. Bafowethu ilezo.